Sanibonani ninjani, ngathemba ukuthi niyaphila. Please make sure you like, you leave a comment, and then you do subscribe. We're still on the Vusi Mahlala issue. Guys, July, I want July to end, but July is not ending. Since that press briefing of General Mkhwanazi, things has been upside and down. We know a lot of people have been part of this this man or whatever that has been going through. Some they've been suspended. So now apparently, so this is official ukuthi uVusikhetsi Mahlala uzobeka icala ngemizamo ehlulekile yokubulala umphathi wamatekisi kuthiwa uJoe Sibanyoni nomunye uDJ kuthiwa uDJ Fetis. Abasola abathatha ababoshwe nezibhamu kusola ukuthi bayahlangana nokubulawa kwabantu abayishumi. Inkosi yamathenda uVusikhetsi Mahlala uyamataniswa namacala amabili okuzama ukubulala isikhulu samatekisi kuthiwa uJoe Sibanyoni noDJ Vet kodwa ke akangaphumelela. Ngokubika kwenyuzo kuthiwa uMahlala ubhekene namacala ahlobene nalezi gameko zokuhlasela namanye athinta lo wayintombi yakhe uTebo Khothobejane. Uphinde wavela ke enkantolo ngamacala okwakhe etulo ukuzama ukubulala nokushushumbisa imali. Abasola abathathu kuMusa Kekana, uHlego Floyd Mabusela noMichael Puletau nabo baboshiwe. Kanti ukuhlola kwezibhamu kuveza ukuthi kuhlobene nezigameko zokubulala cishe eziyishumi. Kukholakala ukuthi uMahlala nguyena ungqondongqondo. uSibanyoni ke waziwa ngelika Joe Ferrari wasinda esigamekweni seka 2002 2022 eCenturion ngesikhathi amadoda amane edubula imoto yakhe. Akalimalanga ke kodwa kwadutshulwa insizwa ehamba naye uNogado wadubula waphiniselela ngasemuva. uJoe ke Ferrari uyaziwa lapha ku social media ba under igroup abayibiza ngecartel. Banemali nje impela bayigwili nje bashaya amaphathi nje amakhulu nje bashaya amathenga imoto ubuthaphu umngane nabanye kuthiwa obafanazi abajola noAmanda Do Point lo eThai. Kuthiwa ngomasingane nyakeni uDJ Fethe ke nogama lakhe langempela uSenkunkumo Kubungu kuthiwa naye walimali esigamekweni sokuhlasela esasehlosiwe Pretoria West. Icala kaMahlala ke lihliselwa amasontweni amabili edlule enkantolo yeManchester Alexandra ukuze lihlanganiswe namanye okubala elika Sibanyoni nelika DJ Fate estation samaphoyisa eLinton lasePretoria West. Kuthiwa ke phela kuphindeke kwadalula ukuthi uBrown lo weANC okusolakala ukuthi ubengumxhubanisi kaMchunu noMahlala uhlelweni oluyimfihlo lokuvala ithemba lamaphoyisa elibhekene nokubulawa kosopolitiki okuyisinyathelo ebesizosiza uMahlala obephenywa ngodaba lukaThobejane. Umchunu kuyaphika ukuthi uyamazi. uMahlala uphinde waba nobudlelwane noyongqongqoshe wamaphoyisa uBheki uCele owayehlala kwiPenthouse yakhe ePretoria. Ucele ukuqinisekisela uBheki icela ukuthi cha wahlala emzini walendoda kodwa ababona abangane. Kunyaka odluleke uMahlala uthole u360 million wethenda yezempilo yamaphoyisa esebenzisa inkampani yakhe iMedicare 24 Tshwane District. Ufake ephaketheni u50 million ngaphambi kokuchithwa kwenkontileka ngenxa yezinsolo zokukhwabanisa. Kuthiwa ke uwhistleblower uBabita Decorum uma ke le inkampani ezintathu ezixhumene naye ngaphambi kokuthi yabulawa ke lo mama ke. Ngokubhidlika kwethenda yakhe uMahlala wachitha izindlu zikanokusho izimoto ezobukhazikhaza nezingubo ezibizayo. Isithabathaba sakhe siseMistream Ridge sibalwa nemizi emikhulu kule ndawo. Kodwa ke akona okokuqala elandela umthetho uMahlala esephenywa ungenana amahlandla usephenywa engenana amahlandla angu13 ngamacala okweba ugebengu ukuzama ukubulala nokunye. Kuthiwa ngo2016 wathweswa icala nesigebengu sasivele sigwetshiwe sabaleka enkantolo. Ngo2006 waphindwa aboshela icala lokuphanga imali kodwa waphuma asazi usuphunywa kanjani. Ingakho abanye beze bamnika legama elithi Cat. Leli gama elithi Cat walithola ngemva kokusinda ekudutshulweni esigamekweni sokugetshengwa okufana nekati elingaphela amahlandla ayishagalolunye. Ngolwimi laseMamelodi kuthiwa ukuphanga kube kubizwa ngokuthi Katse okuyigama lesiswano okusho ukuthi cat. uMahlala kusolwa ke nabanye ke abaningi bazobuyela ke enkantolo ngomhla ka26 August kuyothethwa licala leli. Kuningi yokwenzakalile ke lapho sibala kwangeke ukuthi uKenny Kunene ugcine ethenda iresignation yakhe waphuma wathi cha uyawuyeka uhulumeni akasafuna ukuba ikhansela futhi akasafuna ukuseva abantu basegoli nakhona izinto zakhe ziqale ngokuthi uyalentuzeka uyanambathiseka noma uyabandakanya kuleli cala leli la Cat.
Yo, hayi Kate wazi wayifaka enkingeni, but ke manje sizolinda umhla ka 26 sizwe ukuthi ngempela kwenzakalani ke ngalicala lakhe leli.